Ake kubingelele mbukeli kuphi nakuphi la kufinyelela khona nangumabonakude. Mina igama lami lokuzalwa nguThulani Muhamanana. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Lapha kunendoda engiletha kini noma engizoyiveza kini uNkulunkulu akhulume kuyo iseyincane. Namhlanje ke ngifuna ithi ukwendlala kancane ithi ukusithi nje isitshela ukuthi yona ingibani ibuya kuphi. Sizozwa ngayo ke le ndoda eseduze kwami. Awusawubona indoda yamadoda kunjani? Sawubona Dr. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Awutshele nanguya umbukele ekhaya ukuthi wena ungubani, ungwakabani, usuka kuphi, ukhonza kuphi? Sawubona mbukele ekhaya. Mina ke ngiyindoda uKhathaza Busboy. Ngisuka ezweni laseZerust. Under Northwest Province. So mina ngikhonza ebandleni la kuthiwa khona ekhaya elisha phansi komkhulu wethu babo Edward Thambi. Okay. Awuphinde futhi ubatshela ababukeli ukuthi yini lento oyenzayo. Njoba soyichazile, ile video imayelana nani? Uzothi nje kubantu uletheni ubaletheleni abantu. Mina ke ngifike ngalombono ukuthi ngoba sengibona nali evesi lonakele ngifika ngokududuza kubantu. Shuthi yathi ke mangihleli kwehla umoya ingcwele usuka phezulu. Wafika ke wathelekela phezulu kwami wangibonisa indlela yokududuza ukuthi cha mfowethu awuthathe nayo indlela ududuze lizwe. Okay, ngoba ududuza nje bakhona inabanye uhamba nabo mhlawumbe abakusizayo noma ududuza nje uwedwa. Bakhona inabanye abazalwane oduduza nabo noma uwedwa nje. Cha bakhona abazalwana ngihamba nabo. Awubachaza. Abazalwana ngihamba nabo ngabaduduzi bempilo la ngisebenza nabo kule choir. Uqale nini ukusebenza nalabazalwane abaduduzi bempilo? Ukuqala kusebenza nabaduduzi bempilo saqala ngo 2018. Yeah, kwaku 6 June. Yeah. Masiqala senza lo msebenzi. Nguva kahle. Yebo. Nahamba yonke le ndlela njoba beniloku nihamba senenze imisebenzi emingakhi? Sesenze imisebenzi engu3. 3. Noma nje bekuvile kubheda kodwa ke umoya engcwele wasihola wasikhomba indlela ke saze sagcina sifikile la sikhona khona. La uqale khona Busboy. Yes. Oloku uhamba nalabaduduzi bempilo njoba bekuloku khamba lokhu kubheda lokhu uhamba nalabaduduzi bempilo. Bengiloko ngikhona bebeloko bekhona bengesekile kuloko kubheda kuloko kuvela lokho naloko kodwa bathi hayi cha mfo ngesabi lutho sikhona thina sisuke sena. Okay, uthini ke umuntu obukele lapha ekhaya nakubo labaduduzi ngoba uyachaza ukuthi izimo kuba nezimo kusasa sekunje kuyasa sekunje njengomuntu ophethe abantu siyazazi lezo zinto siyazibona emabandleni. Uthini ke kubo labazana ohamba nabo uthi baqina isibindi uthini kumuntu osekhaya nje nezimo njengoba sesiphila nje uthini nje kubaduduzi? Ngathi ke kubaduduzi hayi bafethu qinani le ndlela isende sizosebenza kuya phambili. Baningi abantu abasidingayo so ukuphela kwenu amandla sho ukuthi ke baningi abantu sebezolimala. Nawe wena osekhaya hlala ulindile khona into ezovela ezothi nawe mawuyibhekile noma uyilalele ududuzeke impela. Ithini lento ngoba ithi singabaduduzi thina abempilo sithunyiwe thina sizoduduza izwe. Isho kanjalo. Isho kanjalo lento. Hayi ke mbukeli wena lapha ekhaya nangu lo mfowethu sisacela sichazele ukuthi uma ngabe siyamfuna noma umsebenzi wabaduduzi bempilo abahamba noBusboy siyayifuna lento siyayilangazelela singayithola kanjani? Nkosi yami ilula lento le. Awutshele nangu mbukeli. Lalela ke mbukeli ekhaya. Mawufuna ke ukuthola ukuthi bakuphi abaduduzi bempilo. Hamba uyofuna kubo Spotify
ungenelele kuma-social media kanti naku-YouTube batholakala lapho kuzobathola khona yonke imininingwane ikhona nje. Ungena kanjani mayengeke? Uma ungena nje uvele nje ungene uthi khathaza nabaduduzi bempilo yonke into ikhona lapho. Khona Khona yonke into. So yakufuna ke nangimbukeli. So uyafuna ukuthi uyoduduza ukuthola kanjani ngaphandle kwe social media. Unalo ucingo mhlawumbe une Telegram mhlawumbe ubhalwe emaphepheni ngaphandle kwe social media nayi emergency uyafuneka manje. Emergency ke la ungangithola khona naye inamba ngiyayibiza manje. Awuyibizela ngibo 079 594 622 5 ekugcineni. 5 ekugcineni. Nakho. Awuphinde wokugcina ungakumatateni. Okay ngiyibize kahle ngesilungu. 079 594 622 622 5 ekugcineni. 5 ekugcineni. Nakho. Sithi ke mbukele ekhaya siyabonga awuhlale nalabazalwane. Isicelo sami sithi asithwalisaneni umthwalo sifeze ukulunga. Ngalo mhlabelelo walabazalwane sicela ukuthi singawu duplicate kusetshenziwe la njengoba kusetshenziwe kukhishwe izimali ake ube nonembeza ukwazi ukuthi nokwakho angeke uthande ukuthi abantu bakukhophe. So njengoba seshilo lo mfowethu ukuthi umsebenzi utholakala kanjani zamani ukuthi niwuthenge ukuze abaduduzi bempilo bazoqhubeka. Ngalawo mazwi ngithula nokamanana ethi uNkulunkulu anibusise anenze kahle. Bye bye. Goodbye.